Uyabona bafethu, uNdosi yabona ngijabulile noma ngingakayibuki yonke, bengisemsebenzini ngingakayibuki yonke ividiyo yaleya commission. Ngibuka nje iqephu neqephu la ko-TikTok. Kodwa yabona abantu bengaba corrupt, kwanaye ubaba uNdosi asazi ubaba uBhekicela asazi ukuthi unaziphi ezakhe naye, kodwa lento akayenzile akade ikhuluma lapha kwi-commission ivele yambeka kwelinye izinga le-maturity, lambeka kwelinye izinga lokuthi ubuntu busekhona. Ngisho ngingathiwa ake ngithi mhlampe khona naye la akavela khona, kodwa still ubuntu abukakapheli, akakabulali, usewumuntu futhi uhlakaniphile. Lento nje ayenzile ukuhlakanipha, kufana noma sekufike emphelandaba, kumele yabona nokwazi nje ukuthi manje sesemphelandaba kusho ukuhlakanipha, ukwazi njengama esesemphelandaba. Kodwa umuntu oyisiphukuphuku noma umuntu ozenza oyitshela ukuthi uclever, usile, ukwazi ngisho ukuqamba amanga ngisho emphelandaba la khona engingasamele uqamba amanga, la unele ngaqamba amanga khona kuvele kusukuma umuntu ehosha isibhamu, la amanga akha asenyanyisa anganyanyisa wonke umuntu, ngisho bengeza ukukushaya agcina kushaya, nobengeza ukubulala agcina kubulale ngenxa yamanga. Kodwa nje ubaba uNdosi wenza into immaturity. Ngicabanga ukuthi noma angazi noma naye uyenza nange-advantage yokuthi vele akasekho ku-government, kodwa beside that lokhu akakwenzayo nje kukhombisa ubudoda omzima kakhulu bokuthi njengamanje u-prepared ukuthi akufi izitshe ey'fayo kuyoqoqwa phansi, kuyobuthwa phansi, ngoba uyabona vele ukuthi nokusave ama-comrade angeke kusamsizanga lutho, futhi akumsizanga ngalutho. Nakhu ngicabanga ukuthi uhlele ekhaya kuyimanje, akumsizanga ngalutho. Uwazi wonke umqondo wokubethrayana kwama-comrade, uyazi ukuthi ngisho ngathiwa khona izinto akayifihlayo, akayifihlela i-country, akukho ngisho usheleni azowuthola ngalokho. So the best thing ukukhuluma iqiniso. Uyazi futhi ukuthi uma kwakhuluma amanga, the more ukhuluma amanga lapha phakathi kwemqondo engaka ehlangene yabantu, the more ukhuluma amanga, the moment ungeke usithole isikhathi sokuphinda uhlale phansi ucabanga ukuthi uwabhekhapha kanjani umuntu, ngoba ukuthi abantu bobuza kanjani awazi ukuthi bawubuza kanjani, babuza nge-level le-reasoning abanayo. So uyazi uNdosi ube nje mdala la, yabona makukhulunywa ngobudala, ube mdala la, wakhombisa ukuthi uya-understand ukuthi yena asikho isidingo sokuqamba amanga, futhi uma kwaqamba amanga in the name of to uprotect ama-comrade, uzoyithuka engene enkingeni, ayithuke esentweni akangayazi, akade eyibuka yenzeka phambi kwakhe, eyibukela lapha yenziwa abantu, ethula ngoba nawe usabela mhlawumbe impilo yakhe, noma usabela ukuthi vele usikompilo. Kodwa manje mayebona ukuthi njengamanje sekuyisikhathi la khona sekusemphelandaba, uvele wayipopola nje ingozi, manje wayipopola ingozi ukuthi isikhathi esikuso manje isemphelandaba la khona okungasekho ukujikela emva kwendlu, la khona ekumele kuphuma amaqiniso. Lokho kukuhlakanipha. Uyabona nje manje kube umuntu ohlakaniphile, ngisho kuthiwa uSenzo Mchunu uhlakaniphile, ukuba uhlakaniphile naye bezovele ekhuluma iqiniso njengomuntu efa, ngoba lana umuntu ohlakaniphile usheshe ecabanga. Yazi khona iy'gebengu ey'hlakaniphile la ngaphandle, isigebengu esizothi mayihutshwa zifunwa amaphoyisa, esinye sivele sisho ukuthi angivele ngiye emaphoyiseni ngiyoyiqalela isigwebo sami.
esinye isigebengu sisho njalo. Esinye isigebengu sizothi mase sibanjiwe lokhu niphika ukuthi nesibhamu niphika izinto amacala. Esinye isigebengu esihlakaniphile sithi yena kunolokhu ngiphika ngilokhu ngiphika amacala, ngilokhu ngihleli ngiquvile kulokhu ngitokile mhlambe kuze kuphela u2 years ngilokhu ngitokile icala lami ngingagwetshwa kungcono ukuthi ngivele ngivume icala ngiqale ngibala isigwebo sami. Mhlambe nemantshi omunye uzayitshela mhlambe nemantshi ingazizwele ukuthi ngempela bakubona ukuyisola. Manje kube bebecabanga kanjalo nabanye bekuyoba ngcono ngoba ngisho ungavika uphike mase kusemphela ndaba kwalokho kuphika kwakho seku times 2 okukufaka enkingeni. Okunye kukulahlisa ngisho i-credibility, uthi qambe ufa nje uthola ukuthi ngoba phela la bantu badala uthi uqamba ufa nje usune record elibi kakhulu okungabe ngcono kube uvele washo ukuthi ziningi izinto ezenzile lana ama comrade, kuningi kakhulu ebesifike nathi sibancane sikhulele emzabalazweni sakufica kuyiculture nathi sangena kukho saphila ngakho ngangokuthi ngisho sesiseyikundleni abantu somabhizinisi mkhani bekhona ukuzuza kuleyo ndawo bebefike beguqela kithi. Uthola ukuthi umuntu uthuke seshiya lekho akushiyayo nathi bese kumele ke manje wonke umuntu aqhamuke naleso. Khulunywa ukuthi nje mabenika isigwebo banikwa mhlawumbe u5 years bawudonsa u5 years babuye. Uyabona kumthetho wabelungu. Umthetho wabelungu uphinda usilahle umthetho wabelungu. Ngoba umthetho wabelungu umuntu ngisho ngathi uyalivuma icala uzogwetshwa. Ngisho ngathiwa usize i-country nawe guilty kodwa uyisizile i-country uzojika ugwetshwe. Umthetho wabelungu ukosho njalo. Ukuba sikho nje emthethweni wabelungu mhlambe sisemthethweni omunye ngayo wabelungu bekuyothi umuntu osuke ezokwenza njengondosi kanje ngisho ngathiwa naye khona la guilty khona le yakhe isingahle mase siqhathanisa nento asesize ngayo ngofakaza asesize ngakho zivele sithi le siyayihoxisa kukhulu sokwenzile kunalokho wakwenzayo sithi therefore you are acquitted, uyadedelwa ngalokho nje usukwenzile ususize kokukhulu ngokubala ubani ngokubala ini abantu abangonjengondosi nje bebengakhululelwa lokho ukuba sihambe ngomthetho wabelungu othi umthetho wabelungu kumele ugwetshe ukuthi uvumile akusho lutho kodwa nje wenze such a good job ukuthi akhuluma izinto ezikanje. Khuluma izinto ngathi upressiwe ngathi khona ibutton elipressiwe kukhuluma zonke izinto. Ngicabanga ukuthi naye ufrustratekile ama comrade uhlele khanje akusatholakala lutho khona basatholayo kodwa nje lokho akwenzile akekho umuntu omkhokhela imali ngokuthi akasenzele khona as a country. Wenza such a very good job. Asazi ukuthi izoqhubeka kanjani oba liqhubeka inakho njani i-commission kodwa nje already ungena kwakhe nje ufakazi bakhe buhle kakhulu. Ukhuluma ngisho izinto engicabanga ukuthi zizosiza kakhulu ukuthi zibamba abantu abaqamba amanga abafika lapha kwi-commission bezoqamba amanga. Ngicabanga ukuthi izosiza kakhulu i-country. Yabona makusenabantu abahlakanipha kanje ukuthi avela ipopola ingozi agonyuluke akhulume njengomuntu efa ngoba vele anyway ngisho ngaqamba amanga sekusemphela ndaba lawo manga kuzothi mase kukhulunywa kuhamba isikhathi uvela ukuthi beqamba amanga. So very good job Ndosi, up Ndosi.